Masibheka lapha ku-national abantu asebe noma ke amaphesenti abantu asebevotile u13.99% complete, kusho ukuthi kusashoda, kusamele sifike ku-100%. So ke lokho ke kwenza ukuthi i-ANC isahamba phambili ke ngo 42.58%, bese kulandela ke i-DA ngo 25.82%, mase kulandela ke i-EFF ngo 34 noma ke ngo 8.47%. Lokho kusho ukuthi ke mase siya ngapha ngokwamavoti national, ungizwe kahle, kuliba ngo-national njengamanje kusahamba kanje. ANC isazihola phambili ngamavota u-566,249, mase kulandela ke i-DA ngo-343,394, mase kulandela ke i-EFF ngo-112,643, mase kulandela ke i-MK ngo-104,413. La ngikhuluma nge-national. Masisuka ke kwi-national sigijime ke sibheka lapha ngokwama-province. Ngokwama-province sisuke la siye lapha ngokwama-province ukuthi izinto ke zihamba kanjani. So qala ke esifundazweni sase-Eastern Cape ukuthi ke zihamba kanjani izinto lapha e-Eastern Cape wey'ngane zawethu ngokwamavoti ke. So ke abantu asebevotile babalelwa ke ku-12.51%, amavoti asebaliwe. 12.51%, okusho ukuthi ke akakaqedwa, kusamele bafike ku-100. Mase siya ngokwamavoti ke ukuthi ke kuhamba kanjani. I-ANC isihamba phambili e-Eastern Cape ngo-98,942, bese kulandela ke i-DA ngo-29,463, kulandele ke i-EFF ngo-14,159, kulandela ke i-PA ngo-4,883, mase kulandela ke i-UDM ngo-300 noma ke ngo-3,531, kulandele ke i-MK ngo-1,624. Sithi ke ukuyibeka lapho mase siyadlula ke sisuke e-Eastern Cape sibheke ke manje e-Free State. Njengamanje izinto zihamba kanjena. Masibheke e-Free State ukuthi izinto ke zihamba kanjani ke mbuke lapha emakhaya. Izinto zihamba kanje masifika lapha e-Free State, i-ANC izohola phambili ngamavoti awu 38,400 noma ke 38,499. Mase siya lapha ke unumber 2 i-DA u-15,528, size lapha kwi-EFF u-8,498, size lapha ke kwi-VF plus u-4,057, size lapha kwi-MK u-2,069. So zime kanjalo izinto abantu asebe noma ke amavoti asebaliwe abalelwa ke ku-20.74%, kusamele befike ku-100. Kusho ukuthi ke kusasemanzi phansi bafowethu, kusabala amavoti, akakabi final. Ngithi ngibakhumbuza abantu ukuthi akakabi final, kusabala. Siyadlula ke manje sibheke kwenye ke i-province njengamanje, sibheke laphana ke KwaZulu Natal ukuthi iliphi ke iqembu elihamba phambili. Siyadlula ke sibheke lapha KwaZulu Natal, amavoti asebaliwe KwaZulu Natal 5.5%, kusho ukuthi ngempela kusasemanzi phansi, kusabalwa, kusengenzeka noma ngabe yini. So kwakho qhubeka nje kule channel soku-update ngayo yonke into ezobe yenzeka. SiKwaZulu Natal njengamanje iqembu ke lihamba phambili KwaZulu Natal umkhonto wesizwe ngamavoti ke awu 34,328, oku 40.56%. Mase siza lapha unumber 2 ANC ngamavoti awu 16,665, mase kulandela ke i-IFP ngo 14,946, kulandele ke i-DA ngo 13,974, kulandele ke i-EFF ngo 1,818, kulandele NFP ngo 1,820. Kusho ukuthi njalo ke izinto. Siyadlula ke lapho wey'ngane zawethu sibhekeke lapha ke laphana ke eGoli kwaNdonga ziyaduma ukuthi zihamba kanjani izinto, njengoba sazi ukuthi ke ziyakhala ke bafowethu okhethweni. Lapha ke eGoli sekubalwa ke ku-5.76%, kusamele sifike ku-100. So kusasemanzi phansi, kusengenzeka noma yini okwakho nje, hlala la soku-update ngayo yonke into ezobe yenzeka.
So amavoti ke ahamba kanje. ANC sasihola phambili ngamavoti awu 33,194 mase kulandela iDA ngo 29,088 mase kulandela iFF ngo 10,994 mase kulandela umkhonto wesizwe ngo 8,452 bese kulandela iVF Plus ngo 4,392 mase kulandela iAction SA ngo 2,633 maningi amaqembu bafowethu ngeke siwaqede kodwa nje sithi asikho lawa asiwabona ukuthi alapha phezulu. Siyadlula ke manje sibheke ke manje kwenye ke iprovince njoba ke sibala ngokwama province. Sigijima sibheke lapha ke eMpumalanga ukuthi zihamba kanjani izinto lapha eMpumalanga, amavoti ke athini. Singene ke eMpumalanga si-update umbukeli lapha emakhaya we-Real Msiza SATV ukuthi zihamba kanjani izinto lapha. Masifika lapha eMpumalanga ANC still isihamba phambili ngamavoti awu 32,144. Sidlule lapha siyeke lapha ke ku number 2 MK ngo 8,936. Siyadlula ke sizela ku number 3 EFF ngamavoti ke awu 7,595. Size ku DA ke ngamavoti awu 4,802. Ziyakhala ke wengane wethu. So siyadlula ke lapha eMpumalanga sibheke kwenye iprovince njengamanje sizonibonisa ukuthi zihamba kanjani izinto lapha eNorthern Cape. Sibheke eNorthern Cape njengamanje kunibonisa ukuthi izinto zihamba kanjani. So amavoti asebaliwe ala ke ku 58.22% kusho ukuthi sekuzophela lapha eNorthern Cape. Njoba sesiku 58.22% complete kusho ukuthi sekuzoqedwa ke ukubalwa lapha eNorthern Cape. So lapha eNorthern Cape ukuhamba kanjani ke bafowethu iNC isasihola phambili ngamavoti ke awu 700 noma ke awu 78,962 kulandele ke iDA ngo 41,148 kulandele lapha na ke iPA ngo 17,401 kulandele lapha na ke iEFF ngo 16,333 mase kulandela ke iVF Plus ngo 4,705. Kunjalo ke bafowethu sidlulele phambili ngoba maningi amaqembu esesiwabale wonke. Mase ke sigijima sona lapha yabafowethu eLimpopo sibona ukuthi ke zihamba kanjani izinto lapha eLimpopo. eLimpopo ukubala ukuthi 5.13% complete kusho ukuthi kusasemanzi phansi. Maningi amavoti bafowethu. So ke njoba ke izinto zime kanje check ukuthi ke kuhamba kanjani nakhona futhi ANC isihamba phambili ngamavoti awu 30,255 kulandeleke lapha iEFF ngamavoti awu 5,609. Sidlule siye lapha unumber 3 iDA ngo 5,221 kuze lapha iVF Plus ngo 1,588 kulandela umkhonto wesizwe ngo 427. Zihamba kanjalo kwizinto siyadlula ke Limpopo njengamanje sesibheke kwenye iprovince siyocheck ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani. Lapha ke eWestern Cape izinto ke zihamba kanje wengane zawethu. Western Cape amavoti ahamba kanje bafowethu ku 90.15% complete. Kusho ukuthi ke nakhona kuya ngokuya ke ziyanyuka izibalo kuzoqedwa nje ukubala. Lapha ke eWestern Cape iqembu elihamba phambili iqembu ke leDA ngamavoti awu 106,598 kulandeleke iANC ngo 43,128 kulandeleke iPA ngo 28,213 kulandele iFF ngo 8,782. Siyadlula ke la eWestern Cape siyake kwenye iprovince siyochecka lapha eNorthwest. Northwest izinto zihamba kanje bafowethu 0.46% complete kusho ukuthi asakafika 100 kusase emanzi phansi yabo. So ke siya-checka amavoti ukuthi kuhamba kanjani. Masifika lapha babe late ukubala amavoti. iANC izasihola phambili ngamavoti awu 1,107 mase ke kulandela iFF ngamavoti ke awu 278 kulandela iVF Plus amavoti ke awu 126 iDA amavoti
amavoti awu-94 kanjalo ukushona phansi maningi amaqembu. So lezi updates nje bafethu ukuthi kuhamba kanjani ngoba ama-province nawo national siza ukuthi ke zithini bafethu endaweni ke eziningi ehlukahlukene. National still ke i-ANC isahamba phambili ke wenganza kwethu ngo-40 ke ngo-42.50 noma ngo-42.58%. Mina ke sengiphuma kanje bafethu ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu khetho. Ukuphinda nje amavoti ku-national khamba kanje i-ANC hamba phambili ngo-566,249, DA 343,394, EFF 112,643 mase kuthi MK 104,413. Zinjalo kwizinto hlala kule channel so update ngayo yonke into ezobe enzakalayo, ama results silokhu siwa track nje sicheck ukuthi zithini izinto khamba kanjani bafowethu. Mina sengiphuma kanje wakho gcina subscribe so lo ngibuya nje ukuzo update ukuthi izinto zihamba kanjani.